Esengalala bafowethu Siyacela wemabhongo esasihamba nawo esinalana kubandayo bafowethu nibe yithole Siyacela wemabhongo esasihamba nawo esinalana kubandayo. Siyacela wemabhongo esasihamba nawo esinalala kubandayo bafowethu nibe yithole lihle. Siyacela wemabhongo esasihamba nawo esinalala kubandayo bafowethu nibeke yithole lihle nihlangane namakhehla amadala ayengabanikazi bafowethu nibe yithonge lihle. Amakhehla amadala ayengabanikazi bezwe bafowethu nibeke yithonge lihle nihlangane namakhehla amadala ayengabanikazi bezwe bafowethu nibe yithonge lihle. Amakhehla amadala ayengabanikazi bezwe bafowethu nibeke yithonge lihle. Ngithi khuza khuza masovunula nawe hluthe yakho sicela nisibhekane ngempela Khuza masovunula nawe hluthe yakho sicela nisibhekane ngempela ngithi khuza khuza nawe hluthe yakho sicela nisibhekane ngempela sisenkingeni. Khuza masovunula nawe hluthe yakho sicela nisibhekane ngempela ngempela sisenkingeni. Awukodwa nayibamba nayibamba awukodwa nayibamba nayibamba bafana Ngasho lokhu sengumfo. Khaqwa benyakatha awukodwa nayibeka phansi nabeka phezulu nayibamba kwahloko mabala. Ufuna Nayibeka phansi nabeka phezulu nayibamba kwahloko mabala. Yazi kanyusa ngangithini ngitshela amabhunga khona ngangithi athole phatha kahle mabhunga nyama. Ngelamabhunga amadala liphatha kahle mabhungu lelihlahla ngelamabhunga ngendawo ngelamabhunga amadala angisho njalo ngithi liphatha kahle mabhungu leli hlahla ninamabhunga lendawo phela ningelamabhunga amadala liphatha kahle mabhungu lelihlahla ninamabhunga lendawo ningelamabhunga amadala yazi ngikhumbula kudala ngisemncane ngibona abadala bephulukisa belungisa amakhanda besho sifuna ehlahleni ngikhumbula kudala ngisemncane ngibona abadala belungisa amakhanda besho Ngikhumbula kudala ngangisemncane ngibona abadala Angithi mkhulu thengani belungisa amakhanda besho bethi sifuna ehlahleni ngikhumbula kudala ngangisemncane ngibona abadala bephulula izingalo belungisa amakhanda besho besho ehlahleni mathebethu anoliphatha kahle mabhungu leli hlahla ninamabhunga kule ndawo phela ningelamabhunga amadala liphatha kahle mabhungu leli hlahla ninamabhunga ngendawo phela ningelamabhunga amadala lagijima ngomevu yahlabo mboka ngubani lagijima ngoPaul Masako mfoka Ngcobo lagijima ngoMashibe mfoka lagijima ngomsobho mfoka ingakho ngithi anoliphatha kahle lelihlahla ninamabhunga ningelamabhunga amadala liphatha kahle mabhungu lelihlahla ninamabhunga ngendawo ningelamabhunga amadala hey. Whatever you like. Mawusakhuluma manje ensizweni ngifuna umamele kakuhle ukuze uthi mawugxeka ugxeka into oyizwile ungagxeki into ongayizwanga ufobhayo kanti awuzwanga khona la sikujonge khona ongigxeka futhi uyangitshela khona ngizolungisa ake ngene la obheka kumnandi emalaweni kumnandi solala khona kumnandi kodwa kumnandi emala kumnandi emalaweni kumnandi solala khona kumnandi solala khona kumnandi emalaweni kumnandi emalaweni kumnandi solala khona kumnandi solala oh kumnandi emalaweni kumnandi emalaweni oh kumnandi solala kumnandi solala oh kumnandi emalaweni kumnandi emalaweni oh kumnandi solala kumnandi solala khona kodwa eligama. Zabo esibathandayo ulishiwo ama aso kodwa leli gama lishiwo ngamasoka ahlezi kahle ezintombini zawo esibathandayo futhi athandwa kahle ekanti-ke kahle lishiwo nomfana kaMbokazi elishebheke ngapha ukusho ukuthi uyadelela ngeyindlela uhlekisa ngathi ekanti-ke kahle lishiwo nomfana kaMbokazi elishebheke ngapha okusho ukuthi uyadelela ngeyindlela uhlekisa ngathi ngithi hayi bo-ke hayi bo musuganga musuganga ngumfana ubezihlabelela njena hayi ngoba ebeqonda ukudelela leli gama lihlatshelelwa noma ngubani othandayo ngendlela usandanezwe weluhla imidlizo engenasekelo ngithi hayi bo-ke hayi bo musuganga musuganga ngumfana ubezihlabelela njena hayi ngoba ebeqonda ukudelela leli gama lihlatshelelwa noma ngubani othandayo ngeyindlela lingusandanezwe kweluhla imidlinzo engenasekelo ngithi vele-ke kuyenzeka uma ngabe unenkinga uzola noma ngubani uma kungenjalo kuyaxolisa phela nginenkinga nginenkinga engibhekene nayo ekhaya umfana wami useqonywe amahlandla amathathu intombi siphuma akazi ukuthi ngingikuphi mhlambe selithombo phela nginenkinga nginenkinga engibhekene nayo ekhaya umfana wami useqonywe amahlandla amathathu intombi siphuma angazi ukuthi ngingikuphi mhlambe ngiselithombo ake simbize umfana umfana sesibingelela sikulihloni ake uchaze mfana ubaba uzima uqonile uxoxe indaba enjengalena zixoxela nina njengabantu abadala futhi nizalayo phela nenhlonipho iyadingeka kuba senibuzile ngizonichazela ake uchaze mfana intombi yokuqala eyangithandayo yasentabeni zaseNtutshwa saba ngosuku lokuqala nje ngivakashele libala banginike odadewabo sebesha ma bethi sibale oh uyiphathe kahle ingane yakithi isencane nje awungisho ngivale emnyango isuke emsamo iqonda mina ngithi yeza-ke yeza yeza ivula izandla imbamba imphendula ingibiza ngawo wonke amagama ingitshela ithi kodwa kodwa. Dadewethu, basenze siwula laba mina nawe masenze siwazi. Ngithi wadini udade wabo, wadini udade wabo, ekunzima basemnyango esho ngenkulu intukuthelo, impela suzalwa nabanye sife nabanye, unokwenziwa waze wasiphoxa siyizintombi zakwajaha. Awukodwa le ntombi yesibili, le ntombi yesibili iyathandayo yasentabeni sasongoye sabangesikhathi ngitshela ithi namhlanje kuzodlula mina ngoba izolo kudlale yona futhi ngicekeza izinyawo ngoba phela sinamalungelo. Njengobani owayengamele, njengobani owayengamele, awodwa njengobani owayengamele, awodwa le ntombi yesithathu, le ntombi yesithathu eyangithandayo yaseNewcastle emadade okwayohlukile, yasuke yangitshela ukuthi ngithola umsebenzi eThekwini ephoyinti lapho iyosebenza khona, ngithola umsebenzi omuhle kabi, umsebenzi wokuzidayisa wena, awudingi imfundo, awudingi diploma, ngithola umsebenzi wami. Suka lami sizocheba impela, sizoba nemali izobuzwa thina. Awodwa ngithola umsebenzi omuhle kabi, ngithola umsebenzi omuhle kabi, umsebenzi wokusidayisa wena, awudingi imfundo, awudingi diploma, ngithola umsebenzi omuhle kabi, suka lami sizocheba impela, sizoba nemali izobuzwa thina. Awodwa soka lami uyabona nje, soka lami uyangibona nje, ngivile isitho sikhona, isitho sikhona, zonke izinto ziphelele, ngizojika kube kabili nje, kube kathathu, bese silandelana amakhastoma ezothenga kumina, soka lami sizothenga impela, sizoba nemali izobuzwa thina. Awodwa soka lami uyangibona nje, soka lami uyangibona nje, ngimile isitho sikhona, isinqa sikhona, zonke izinto ziphelele, ngizojika kube kabili nje, kube kathathu, bese silandelana amakhastoma ezothenga kumina, suka lami sizothenga impela, sizoba nemali izobuzwa thina. Awodwa abamhlophe, abamhlophe zobabiza imali enkulu, abamnyama zobabiza imali encane, suka lami sizoceba impela, sizoba nemali izobuzwa thina. Awukodwa siyambonga, siyambonga uhulumeni madoda ngokusicabangela, ungashe uzozakhela izindlu lapho sodayisa khona, akho muntu ozosiphazamisa, akho muntu ozosihlukumeza. Ishimozela imbheke emehlweni, ishimozela imbheke emehlweni, ikhombisa ukujabula, jabula phela, jabula suka lami, jabula suka lami, jabula phela, jabula suka lami, jabula phela, jabula suka lami, jabula phela, jabula. Jabula phela, jabula phela, jabula phela, jabula. Jabula phela, jabula suka lami. Hey, yabona ngomthetho makube bezotshotshana ngale ndlela engifisa ngayo, bengizothi shaya nomoya, baphinde babuye futhi bangene, phinde futhi bese phinde tshotshana. Manje bazofele, hayi manje, hayi manje, kanti manje niphelelwa umoya, ngiyanazi. Okay bafowethu, ngizomlengela la, ulandela izingoma ezinde, ngiyakwazi uqeda umoya nami, ngingagraduate ngiyaphela. Awubeke su-right mfowakethu, akithi sesiyafana. Okay, grand, mfowakethu, zwile ukuthi khona ungakuzwa kahle. Hayi, kodwa-ke kulungile. Phumelani emnyango, phumelani emnyango, eke ngilalele khona omemezayo. Phumelani emnyango ke ngilalela. Osiyanibiza intshebe uyitshele njengosithi hayibo honino. Phumelani emnyango ke ngilalele, phumelani emnyango ke ngilalele, kukhona omemeza. Phumelani emnyango ke ngilalele, kukhona omemezayo, yazi umemeza ngalina. Kukhona omemezayo. Phumelani emnyango eke ngilalele, kukhona omemezayo, umemeza. Kukhona omemezayo. Awungabe niyamuzwa uthini, uthini? Uyakhankasa, ucela ukuvotelwa, akunelutho ilungelo. Awungabe niyamuzwa uthini? Uyakhankasa, uyakhankasa, ucela ukuvotelwa, akunelutho ilungelo. Awukodwa njengoba bekade nibanga umsindo ngithulesa, bengathi niyaxabana, ngithi phumelani emnyango, ngabe nibanga anike lapho. Baba awusilwe, axabane, siyaphikisana ngezinto zabantu abadala, sidlala usibangane, usixoxele inganekwane. Njengoba bekade nibanga umsindo ngimthulisa, ngabe nibanga anike. Baba awusilwe, axabane, siyaphikisana ngezinto zabantu abadala, sidlala usibangane, usixoxele inganekwane. Uthini usibangane? Uthi usibangane lukhona uthando lweqiniso, uthi usibangane lukhona uthando lobulima, uthi usibangane lukhona uthando. Sithi lapho-ke lapho sibanga khona asilazi uthando lukasathi. Uthini usibangane? Uthi usibangane lukhona. Uthando lweqiniso uthi usibangani lukhona uthando lokulima uthi usibangani lukhona uthando. Sithi lapho ke lapho sibanga khona asilazi uthando. Sithi Uqinisile usibangani, ngivumelana naye, lukhona uthando lukaSathane, nina hlushwa kungazi, uqinisile ngempela. Ngithi Uqinisile usibangani, ngivumelana naye, lukhona uthando lukaSathane, nina hlushwa kungazi, uqinisile ngempela. Kanti sekuwe Kwenzeka indabeni zaseMpumalanga province lapho nje khona omunye umuntu wesifazane wabulala indoda yakhe yomshado, wayithengela izinkabi ngenxa yothando. Sithi sekuke Kwenzeka endabeni zaseMpumalanga province lapho nje khona omunye umuntu wesifazane wabulala indoda yakhe yomshado, wayithengela izinkabi ngenxa yothando. Uyazi agcina ngalapho. Agcina ngalapho, kwathi ngenye imini bezihlalele njena sekusuka indoda isibuka ingane ikhombisa ukudinwa. Awodwa udinwa yini? Idinwa lengane ifana kakhulu noyise, uma ngibona yona ngathi ngibona yena, ngempela iyaphazamisa uthando lwethu lwesithi. Awodwa agcinanga lapho. Ugcina ngalapho, kuthi ngenye imini behlezi izihlalele njena sekusuka indoda isibuka ingane ikhombisa ukudinwa. Awodwa udinwa yini? Lengane ifana kakhulu noyise, uma ngibona yona ngathi ngibona yena, ngempela iyaliphazamisa uthando lwethu. Awodwa bavuke kuseni. Bavuke kuseni ngakusasa baqonde emfuleni, wafika lona wesifazane wame ebhilejini, wayithatha wayibeka ngaphambili, sakwikhona yahleka yaphakamisa izandla yathi ma, yathi ma, washaya unembeza, wayithatha wayibeka ngemuva, sakuyibeletha nalapho yayilokhu igxumagxuma ingazi nokuthi kudumephi, wahlehla kabili kathathu washo wayidedela ibeke phansi esisibeni, yacwila yavela yaphakamisa isandla yathi ma, yathi ma wena, yacwila yavela yaphakamisa isandla yathi ma, yathi ma wema. Yacwila hayibangisavela sashaye sibobisingwenya sishintshisana ngayo. Ngaloyo mzuzu wayelokhu ehamba eqalaza eqalaza ngena. Awodwa yayilokhu imbi zindoda ngaphesheya, yayilokhu imbi zindoda ngaphesheya, yayilokhu imbi zindoda ngaphesheya, ithi woza woza. Kungaze kuqhamuka. Kodwa abantu bazothini? Yayilokhu imbiza indoda ngaphesheya, yayilokhu imbiza indoda ngaphesheya, ithi woza woza ungaze kuqhamuka. Awodwa bathe mabefike ekhaya ke, mabefike ekhaya, yathi indoda, cha sithandwa sami, ungithanda ngempela, cha unesibindi esabekayo, wabulala indoda yakho yomshado, uyibulala ngenxa yami, namhlanje uzubulela ingane, uyibulala ngenxa yami, usho ukuthi kusasa uzobulala mina, ungibulale nje ngenxa yomunye. Hawu, bathe mabefike ekhaya ke, mabefike ekhaya, yathi indoda, cha sithandwa sami, ungithanda ngempela, cha unesibindi esabekayo, wabulala indoda yakho yomshado, uyibulala ngenxa yami, namhlanje uzobulela ingane, uyibulala ngenxa yami, usho ukuthi kusasa uzobulala mina, ungibulale nje ngenxa yomunye. Awungithi ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe, ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe, ngithi sala kanjani, ngithi ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe, hayibo, ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe, ngithi sala. Oh, hayekhala nje, hayekhala, hayekhala, ya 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 ya, kodwa yekhala isililo, ngithi wayekhala, hayi baba, Obhalishisa impepho kimi bonke kwabakini, ngakutshela. Onzo onke. Oh bakhona abanga. Hey, ningivulele la. Lento zakuthi ngiyaqhayansa manje. Ndibheke pha emapondweni ke, ndiva ukuba ikumkani zakhonayo zisahleli nezwini emnceba abantu abankulu. Kuthi yo ndikhuseleni into zakuthi. Oh mina ngenzani? Oh ngalelo bhiza mina ngenzani? Into nginangqondo. Kodwa mina ngenza ngegeza, kodwa mina ngenzani? Kodwa mina ngenza ngegeza, mina ngenza, kodwa mina ngenza ngegeza, kodwa mina ngenza, yo yo yo, kodwa mina ngenza ngegeza, kodwa mina ngenza, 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 kodwa mina ngenza ngegeza, kodwa mina ngenza ngenangqondo ngegeza, ngente ngenangqondo. Hayibo, ewe ntshana, kawundingade wonke ngxazele ngoli. Ngithi awu ingenamfonde izala lengowa yakho yakho. Hayi, mshuthi, mfundisi mshuthi. Sanibonga.